Siyabingelela bazalwane emakhaya. Nikhuluma nomama Nomthandazo eJohannesburg. Namhlanje sizokhuluma ngokuzila ukudla. Ukuthi ukuzila ukudla kuyini? Singavula uIsaiah 58. Isihloko sendaba lapho siyachaza ukuthi ukuzila ukudla kuyini. Siphinde futhi sithole nenkosi uDavide lapho ake wazila khona ukuthi wayezilelani. Kodwa ke soqala la ekuthanini mawuzila uhlela kanjani ukuthi uyazila? Awuveli nje uvuke nje uthi ngiyazila. Ngaphandle komuntu olayelwa umoya ukuthi manje kufanele ukuthi uzile. Uthola usakala ukuthi mawuthi uyavuka kufika into zila. Sengikhuluma nje nangomuntu okuthiwa akanazi isithunywa, umuntu nje ophilayo ongasebenzi ngokukamoya abese aba nama decision wokuthi ufuna ukuzila. Kodwa la ekuzileni iba khona into ekutshelayo ukuthi khona okungahambi kahle kufanele ukuthi ukuzilela. Sizoqala la ngokuzilela ukuthi mawuzila uzila izinsuku ezingakhi, uzila kanjani. La einsukwini zokuzila akekho umuntu ozokubekela ukuthi uzila izinsuku ezingakhi. Omunye umuntu uyazila half a day, omunye umuntu uyazila 1 day, omunye uyazila 3 days, omunye uyazila 7 days. Kodwa uJesu Kristu sithola ukuthi wazila 40 days and 40 nights. Asalwane. Manje thina asiye uJesu Kristu sabantu abaphila enyameni ebolayo. Asinawo lawo mandla wokuthi sizozila njengoJesu Kristu size simlinge uNkulunkulu siyohlala ezintabeni. Uhlale lapho ungadli lutho, ungaphizwi lutho, uthi uzozila 40 days and 40 nights because kunento oyifuna kuNkulunkulu ukuthi akwenzele yona. Angeke uze ulunge ngoba wena umuntu onomzimba obolayo, awusiyena uKristu. Uzofa, uzogula. Asenzi kanjalo, asimlinge uNkulunkulu. Kufanele si-understand ukuthi thina asisi uKristu, siyabantu abakhonza uJehova egameni lika Kristu Jesu. Lana ke ekuzileni ke uma usuzilile okokuqala nje uzophuma ezimpini. Kukhona umbuzo oke wabuza ukuthi kubuza uJehova kuIsaiah 58 ukuthi niyazila kodwa nicindezela abanye. Niyazila, niyaxabana, niyaphikisana. Kusho uJehova, lokho kuzila okunjalo akunazi impendulo. Kufana nokuthi uyihluphile inyama yakho wayihluphela amahala. La ekuzileni umbuzo uyabuza ukuthi sihluphelani inhliziyo zethu sizile ngoba la ekuzileni akumnandanga. Abukho ubumnandi mawusese kuleyo process yokuzila. Uzufisa ukuthi ngabe sekuthiwa sidlulile lesikhathi sokuzila. Ngoba uma sikholwa sihleli kuNkulunkulu siyadinga ukuthi sisondele kuye. Kodwa la ekuzileni kwakho so uyihlelele khona. Uyazila half a day, uyazila 1 day, uyazila 3 days, uyazila 7 days. Kuya ngawe umuntu. Omunye uyakwazi kuyenza ifasting ye 40 days and 40 nights. Kodwa ekufasteni lokho ku-included ukudla. Ngoba wena ngeke ukhone njengoJesu. uDavide liyaveza iBhayibheli ukuthi wazila. Angisazi noma uDavide noma uDaniel. Kodwa khona lenceke kaNkulunkulu eyazila ngemifino. uDaniel wazila ngemifino, wayihlala leyo 40 days kodwa wayedla imifino ngesikhathi esithize. Manje nawe mawukwenza ungakwenza kanjalo. Uyizile lo 40 days udle imifino. Abanye bayaye basho bathi even television included ukuthi mawuzila ungayibukeli iTV. Kanti ke la kuhamba ngohlelo lwakho ukuthi wena uzihlelela kanjani. Uzozila uzukutholakala emsindweni.
awuzukutholakala empikiswaneni, awuzukutholakala ezimpini u-argue nabantu ufuna ukuprove ipoint ukuthi what wena you are saying is true. Awukwenzi lokho. Wena uyathobeka la ekuzileni, ukuzila kwakho kuhamba nokuthobeka. Abantu mabaqaphele ukuthi ekuzileni kuvuka ilingo. Uyakhohlwa ngesinye isikhathi ukuthi uzilile. Angena umuntu aqhukuluze noma umntanakho azokususa kulokuthula lokho nakho, akubuze nje into engekho, utholisakala ukuthi uyamthethisa. Yabona ukuthi ulingeka kanjani, ulingwe nje into encane enganakekanga. Ukwadi ukwatiswa umuntu, afika umuntu ukhuleka lapho endlini akokode. Unthi uya-ignora inokho aqhubeke akokode. Sengiveza ama-examples wezinto ezizokuphazamisa. Ucasuke wena khona lapho uthi waze wanginakashela umuntu ngokukokoda, uyabona ukuthi impendulo ayikho. Izinto ezinjalo ngoba kaningi lezilingo zifika lapho umqondo wakho khona ukhohliwe ukuthi uzilile. Like laveza iBhayibheli ukuthi mawuzila awunyukubali ebusweni. Ene mawuzilile awutsheli umuntu. Indaba yakho wedwa ukuthi uzilile. Secret. Lithi izwi kaNkulunkulu mawunganyukubali ebusweni. Iba muhle njengoba uhlezi umuhle. Uba muhle. Yazi usmile ube nale imile ezincane zokuwelcome umuntu mawukhuluma naye. Kodwa ibe isho indlala esiswini. Nezandla zithi ukushake kancane. Zishakiswa ukuthi ulambile phela. Manje kuthatha ubustrong bomuntu ukuthi yena ustrong kangakanani. Kule insuku esiphila kuzo kudingeka ukuthi ubheke nokuthi kunezifo. Nabantu abaphethwe izifo ezihlukahlukene engadingi ukuthi babulawe indlala. Muhleke umuntu onjalo ezokwazi ukuthi uma ezila ekhumbula ukuthi unesifo esidinga ukuthi adle, abese angayenzi i-fasting e-dry. Uzodla noma ifruit nomdoko uyawudla. Mhlawumbe utholisakala ukuthi uqala ukuzila ngo-6 ekseni. Awudli. Uba nezikhathi zakho ke zama-hours wokuthandaza. Uzoqala ekseni mhlawumbe uqala ngo-9 o'clock. Kukuwe. Mina ngiyabekisa ngithi abantu mabaqale ngo-9 o'clock. Utholisakala ukuthi ngoba u-9 o'clock is the powerful time. Lapho ingilosi zehla khona. So muhle umuntu ozomthatha u-9 o'clock wasekuseni. Qale ngaye lapho umkhuleko wakho wasekuseni. Ulambile awuphuzanga lutho. Wenza umsebenzi wakho osuku ukline mhlawumbe endlini noma uyashanyela zithi mazithi lapha na 11 o'clock kukuwe ubese uyaphinda yathandaza futhi. So uqedile umsebenzi wasekuseni lapha yana emini uhleli ufunda izwi. Uvula noma kuphi. Izwi lonke lilungile. Genesis to Revelation ozolivula nje. Ufunde noma ungafunda ichapter 1. Noma ungafunda amavesi awu3. Wenzani mawenza kanjalo uyazi empowerisha ngomoya oyingcwele ukuthi ungaxeki. Uyafunda lapho izwi. Kuthi kushaya lapha o1 noma o3 ntambama uyaphinda futhi. Uyakhuleka. Angithi usekhaya ufani nomuntu osemsebenzini efemini ozogcine atshontsha aye toilet. Uyakuthandaza uNkulunkulu. Uba nezikhathi utshontsha uthi ngijime ngiye toilet le 5 minutes ngithi ukucimeza kancane ngibuye ngathi bengiye toilet kanti bengiyokhuleka. Abasemisebenzini baba njalo. Kodwa wena osekhaya urelaxed. Uyakhuleka lapho u1 o'clock. Uyakhuleka lapho u3 o'clock. Siyahamba njalo isikhathi. Makuthi hlabelela uyahlabelela. Makuthi cambalala ulale uyacambalala. Emini uyalala because sikhona isikhathi sokuba weak. Anyeke sizenze strong ingadithi siuJesu Kristu. Uthi ithi nje 10 minutes uzovuka nawe so right. Uyagoqoza lapha itiya lakho. Uyagoqoza itiya lakho uyaphuza. Likubamba amandla. Angithi ushukela abazalwane. Ukupha i-energy.
uphuza icup yakho yetiya, mhlambe since kusile bowungaphuzanga lutho, mhlambe mazithi 3 lapha ntambama uyayiphuzela itiya lakho. Sihamba isikhathi, mhlawumbe mazithi 6 o'clock, kuya ngokuthi wena uzikhethele, singakhohle ukuthi kuya ngawe. Mhlambe mazithi 6 o'clock uyanqamula, omunye mhlambe zithe mazithi 3 ntambama wanqamula, omunye mazithi 9 o'clock ebusuku uyanqamula. Ngalesikhathi onqamula ngaso, mhlambe wenza umdoko, wenza umdoko omanzi, ungaqini, wenza umdoko omanzi ukubamba amandla ukuthi ungawi. Uyaphuza lapho umdoko wakho ngo-9 o'clock, mawuqeda uyahamba uyolala. Uvuke ekuseni uwiki, kodwa leya mdoko wayizolo ukuzamile. Uyaqalela futhi le process. Makufika leso sikhathi onqamula ngaso, whatever time uzibekele yona, mhlawumbe wena unqamula ngefruit, omunye mhlawumbe uthenga ama-noodles, ukudla okulula, lokho okubonayo ukuthi awudli iphalishi, awulidli iphalishi, qinile iphalishi, awuyidli inyama. Ungamane udla umfino noma uziphekela amazambane angabi maningi, mhlawumbe anele into engangepirini, sitsha lesi esincane odla ngaso i-breakfast, ungasigcwalisi, ungatheli ngathi uthela ama-Kellogg's, udle nje kube kuncane, ukuzibamba, ubamba amandla. Lento uyiqale uyikhulume noNkulunkulu ukuthi Baba, ngizongena enkonzweni yebhande, kodwa eyami inkonzo ngizoyenza ngokuphuza itiya, ngokuphuza amanzi, ngokuphuza i-cold drink. Mhlambe kuze kuphela izinsuku eziwukuthi, mhlambe kuze kuphela izinsuku eziwu7. Kuyakhonakala abazalwane. Ngikhuluma from experience, kuyakhonakala. Omunye uyenza ngamafruthi njengoba ke besesibekile, ngeke ngibale konke, kodwa yiko lokho ukuthi uyayenza i-fasting udla, uyayenza i-fasting ungadli, uyayenza i-fasting uphuza, uyayenza i-dry fasting, uyayenza even 4 days. Ngisaphendula lo muntu othe gogo ngicela i-video ye-fasting ukuthi sifasta kanjani. I-fasting ke ihamba kanjalo. Yini ke inhloso? Ake sizeni la enhlosweni yokuthi uthini uJehova, uthi sifastelani. uJehova uthi sifastela ukuthi sihluphe imizimba yethu nemiphefumulo yethu. Uma kuhlupheka imizimba yethu nemiphefumulo yethu ngaye, sizithoba njengomhlanga, sigobisa amakhanda ethu. Masifasta sigobisa amakhanda ethu kuye. Sisuke sisondeza imphefumulo yethu kuye, very close kuNkulunkulu. Sisuke sisondeza imizimba yethu kuye, ngoba uNkulunkulu siyamthandaza njalo bazalwane. Ukuthandaza kuphela akweneli, njengoba sake sayisho imthandazo ayifani. Uyathandaza like every day, uthandazela ukulala, uthandaze like njalo uyavuka ekuseni like daily bread uyathandaza. Kodwa khona lo mthandazo ohlukile manje, sekuthiwa manje uzilile, ubopha ibhande, uyasondela kuNkulunkulu. Ekusondeleni kwakho uthi uphakamise izwi lakho, wena udinga ukuthi izwi lakho lizwakale kuye. Uzilela ubuhle bokusondela kuNkulunkulu, umphefumulo wakho, amaqiniso emfihlakalo odinga ukwazi nangempilo yakho uzowathola mawenza i-fasting. Uthi uJehova ungagqoka ingubo yamasaka njengoDavide, ugcobise umlotha, uthi uzila ukudla. uDavide wakwenza lokho ngoba ekhalela umntanakhe ayemthole ngaphandle komshado ukuthi kodwa uJehova angamthathi. Uthi ungakwenza nawe lokho, kodwa kuyizeleze uma inhliziyo yakho isagxile ezimpini nasekuphikisaneni nasekuthanini ufuna ukubukwa. Uyaye angayiphenduli Jehova. Khona ama-fasting angawaphenduli bazalwane, masikucacise lokhu. Kukhona ama-fasting angawaphenduli uJehova ngoba usuka nesizathu. Isizathu ke saziwa uye. Wena uwe lo ozothobeka ukwenze lokhu, uzile ukudla. Ekugcineni uzozuza inkazimulo yakho, uzozuza ubuhle, ngoba la ekufasting uthi uJehova wena uqhaqhe izibopho, uqhaqha imichilo yejoka, ukhulula abacindezelwayo,
usiza abahluphekayo ukuzila okuyikho. Uthi uJehova makukhona ohambaze ohluphekile ongambathanga mawumambulela impahla umembathisa yiko ukuzila. Ukuthi ukuzila okuhle lokho nokuyikho lokho akufunayo. Mhlawumbe thina sibheke ekuthanini sizila ngokuthi silambe kuphela sikhulekele impilo zethu, kanti uyazila yiko ukuzila kokuthi mase ubona ukuthi iwardrobe yakho igcwele iyasinda seyizowa, bese kuba khona impahla oyikhethayo lapho uthi ayimele ngihafule ke manje. Mawunikeza abantu abangenakho uthe uJehova kuyiko ukuzila. Niyabona ukuthi ukuzila kuhlukile kaningi. Kuhlukile kaningi ukuzila. Ngiyathemba ukuthi senguphendulile umbuzo isicelo salomuntu ocele ngokuzila. Kuyafana ukuzila nalento ebizwa ngokuthi okweshumi, kuvula inhlanhla empilweni yakho. Uma ethi uJehova ngenisani okwengcebo, ngenisani okweshumi endlini yengcebo, uthi ngizovula amafasitela ezulu kwehle izibusiso, uthi le zibusiso eziyokwehla lapho alikho igumbi eliyokwenela yilezo zibusiso, kodwa uyanikela ngendlela onikela ngayo wherever. Akusukuthi okweshumi ukuletha enkonzweni kuphela njengoba izwi lisho ithi endlini yengcebo. Okweshumi uyakwenza ngokuthi uyiqhaqe iwardrobe yakho, ukhiphe impahla hayi ebhobokile, hayi nawe lozo ongasayifuni. Mase ubona ukuthi sowunako kuningi, mase ubabonile kufanele ubaphe. Uma ukukhipha kanjalo ukunika kusese umnikelo weshumi, ngoba lithi izwi sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Upha ngenhliziyo emhlophe evumayo. Kuyenzeka ke kanjalo. Ngiyathemba ukuthi sengisiphendulile isicelo ke salomuntu. Nami ngibonge bazalwane ukulalelwa, sibonge ukulalelwa la kulaba abathola usizo. Ingathi izindlebe zingavuleka. Ngicela iNkosi ithele umusa. Amen.